Samunana nginibingelele nginamukele channel Maswidi Media Production obingelelayo umxolisi ufana ngadlo mazala phansi le enkandle mahlathi amnyama mangabe ke uyaqala ukufika le channel ngicela ukuthi kwenze liqiniso lokuthi go subscribe maqedwe bale video ushaye like bese ke uyakhomenta kulolu daba la namhlanje ngenza kwethu asikhathale ukuthi ke isikhathi ubani kepha indaba evuthayo ngizolokhu ke ngilethe ngesikhathi esuke ke senzeke ngazo njengamanje ke isikhathi u11:30 ngiyazi ke kodwa ukuthi ke iningi lenu alilele njengamanje lifuna ke ukubheka labo abazama ke kwenza ke ubuqophololo ngama results njengoba ke njengamanje seziqalile ke sezinyukile izinsolo azisekho nje kubalandeli kuphela kepha sezingenelele ngisho nakubantu okanye ngisho nakubaholi bamaqembu imbala njengoba kubona ke Ithome lesiqeda kunyamalala uIEC ubekade ke ibika ukuthi ke sesivalile isikhathi sokufaka izikhalazo kepha ngaphambi kokuba ke basivale amaqembu ke ezepolitiki asefake ke izikhalazo ngokubalwa kama votes asola sengathi ke kukhona ubuqophololo obukhona ngama votes bafune ngathi kungaqalwa phansi kubalwe kuphinde futhi kuyekwe nendaba ke yemshini ngoba babone ngathi imshini ke yenza kube ke nezinkinga eziningi njengoba kuyibona le letter le ephambi kwakho ekhombisa ukuthi ke amaqembu onke asayinile ke lapha ukuthi ke ayakhalaza ngama results aphumele eWestern Cape amaqembu ke angacomplainanga kube ke iDA kuphela kanti ke namaqembu aphinde ke futhi ke ayibhalela ngokuhlukana kwabo ukuthi ke mina ngikhala la neqembu ke lomkhonto wesizwe libhalile ke nayo ke incwadi likhala futhi ngabo ke njalo ubuqophololo lona ke likhala ngendawo eKwaZulu Natal eGauteng kanye ke nayo eMpumalanga basole ngathi ke khona ama votes akhwabanisiwe njalo ngakho ke bacela ukuthi ke ama votes abalwe ngesandla abalwe ngamaphepha nga111 ingabeke usasetshenziswa ke umshini ngoba babone ngathi khona izinkinga eziba khona mangabe besebenzisa ke lo mshini wakhona le letter koyibonayo ke njengamanje nayo futhi ke ikhala ngakho ke lokho ibhale yikho ke ilona iqembu lomkhonto wesizwe ibhalela ke futhi ke indawo ke ehlukene lapha ke libhalela ke iBaptist Church likhala ngokuthi ama ballot papers ebekade lethiwe kule ndawo ama ballot boxes ebekade ngaphezulu kwa4000 kodwa uma ngabe sekubuya ama ballots awu2000 nje kuphela ngakho ke basole ngathi khona inkinga ekhona baphinde futhi bacela ukuthi ke abalwe kabusha ama votes kule ndawo kanti ke lezo inamba olokhu uyibona ke la emva kwami phambi kwakho ezinye ke zezinamba ebelokhu ke zilokhuzana ezinye ke zezinamba ebelokhu ke zitrend enkundleni zokuxhumana abantu bekhala bethi ke kwenziwa yini kube ke nokushiqishiqi ke okungaka kusolakala sengathi ke saseyibona bonke ke ubuqophololo lobu obubonayo ke la ngaphambi kwakho njengoba kubona ke lapha eceleni ke kwamanye kamaqembu izinamba zakhona zithe zathi ke ukushintshwa nabo 434 lapha eduze kweEFF yakhombisa lapha ukuthi ke bekade kubhalwe enye inamba nalapha futhi kweDA ngoba sekubhalwe 2048 yakhombisa ukuthi ke bekade kubhalwe enye inamba ziyanda ke izindawo ke ezinezinkinga iballot paper kumele ukuthi ke ibe kanje uma ngabe kungekho inkinga ibhale nje ibe kanjena bese ke yasayina eceleni kungabikho ubushiqihixi obulokhu ke buvela yize ke noma amanye ama ballot papers akanjene ekhombisa ukuthi ama results are right kepha mangabe wabuka la ephepheni uphinde wabuka efonini okanye kwicomputer kuyaye kube khona ke inkinga abantu ke abaphinde ke bayibone njengoba kubona ke nalapha kukekeleziwe ukuthi ke khona inamba esishintshiwe okwenza ukuthi ke futhi kuvuse uhlevane kanye ke nezinsolo eziningi ukuthi ke kwi-competition okanye ukhetho olubaleke kangaka kwenzeka kanjani ukuthi ke uyithele phezulu kwezinamba eseyibhalwe ke ngokuxikiza okungaka iIEC ayikhombisanga neze ke ukuhleleka kulolu khetho njengamanje ke ake sibheke ama results ukuthi ke njengoba kuqala lezi zinkinga asemi kanjani na izindawo ke seqediwe ke ukubalelwa ziwu90% njengamanje futhi nje kusele u10% kuphela bese ke kuyaqedwa ukubala bese ke sithola ke ama results aphelele indawo eseyiqediwe 21055 eindaweni ke sezizonke zo23292 bese ke sibheka ku national ukuthi khona kumi kanjani ku national ANC useso number 1 ngama votes angaphezulu kwa 5 million uDA yabe number 2 ngama votes awu2.9 million isikhathi ke njengoba ku 12:30 kanti umkhonto wesizwe yena number 3 ngama vote angaphezulu kuka 1.5 million uEFF ke yena abe number 4 ngama votes angaphezulu kuka 1.3 million mangabe ke sibheka ke KwaZulu Natal iqembu ke number 1 umkhonto wesizwe ngama votes awu1.2 million plus iqembu number 2 IFP ngama votes awu 500,000 bese kuthi iqembu number 3 uANC ngama votes
awu-400,000. Ngaza kwethu ngizolokhu-ke nginilandisa ngazo zonke ezenzakalayo kulolu khetho la kulonyaka. Uma ungafuni ukusala ngaphandle ngenzela iqiniso lokuthi ucofa subscribe, ungicofela ulike-ke bese-ke uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Nganza kwethu kuyothi-ke makusa ukusa kuyokwaziwa-ke yimi nawe sesidibene-ke ngawo futhi amavidiyo lawa lapho khona-ke sobe sesilanda kahle-ke le ndaba sesichazelana kahle ukuthi-ke ihambe kanjani, yaqala kanjani, yaze yafika kanjani la. Njengamanje-ke engizokwenza nje ngizokuvezela ividiyo yelinye-ke lamaqembu lekhala. Ngiyabonga, asidibane kuseni. Look at the IEC. Look. So someone's pen did some work. Can you show us the EFF? So the EFF. Yeah. Sorry, just one second. So the EFF, there's your EFF. 156 votes. 156. This is what they have on the system. Look, the one are not the same. What did the DA get? Check what did the DA get? Maybe we are right. So the DA 432. Let's check. They kept it right. Theirs it must be right, Kanu. Which VG is this one? There is a video. It's go see it. Yeah, it's fine. It's fine. Check quickly for me. What is the video number? No, check online. Yeah, we'll check it now. We'll check it now. Colleagues, can we get some space to just... Yeah, it's captured correct of the DA. It's 432. It's captured correct, yeah. The funny thing here, 4 hours is also look, captured it's called correct. No, yes, it's correct. it's captured correct, but yeah, but someone did a thing. Yeah. And then what about here for the EFF? AFF 56. So that one, it's now no longer there. 56. So it's closed now, bro. No, we're going to, we've registered it to Mike. A complaint. Yeah, we have registered to him. He said he was going to he's rectifying it. But the question is, the question is, how many other hundreds did we lose? Where did they go? This is just one VP. How many? It's not a small matter. And it's not, you can't take it back. Big matter here. Which one? ANC, they stole it. So they didn't steal it. They No. They did not steal it. So they did not steal it. They made it less. So here someone tampered with the scanned document, and then they captured it correct. But of the EFF, they did not they captured it correct. They removed the 100 votes. Can someone quickly get the police and make a case right now? Investigate straight away. No, we're gonna send the guys in. Far more than the... Take a picture, guys, so that they don't.